Sanibonani guys, igama uNgqibeleni Buthela Mazibela eNimba ngomhla ka-16 Septemba. Uthuke uma uzwanini uzoleka mekufika udetective lapha eKhosela Tech ezosho phela ukuthi kunomuntu osebenzise amakhompyutha alaphaya eKhosela Tech okucima ubufakazi obuqavile ababudingayo ukuze phela kube khona umuntu oboshwayo. Ucele nje u-24 hours ukuthi acwaninge kahle ukuthi ngabe kwenzakalani ngakwelakhe isayidi uZoleka. Uthe nje esebona ukuthi hayi cha impela uyazama yena kodwa akaboni lutho, wamane wacela-ke umawethu ngasese ukuthi amsize amlekelele asebenzise naye ubucwaningo lakhe nobuchwepheshe bakhe ukuze ambambe lo muntu lo osezama manje ukuthi ammoshele lapha eKhosela Tech. Uhambile-ke guys umawethu ngoba uZoleka umtshelile wathi lento kumele ibe private kungazi muntu ngale ndaba. Uhambile wayenza lento le eyedwa. Wafika-ke guys olwandle wathi hayibo asike siyoshaya umoya kancane. Wathi hhayi ngisabhizi. Wathi ubhizi ngani? Wathi into private, ngithunywe uZoleka ukuthi ngiyenze privately lento. Wathi ithi ngibo, ithi ngikusize. Wathi musukusondela ngithe lento i-private. Ocishe wasola ulwandle ukuthi sengathi ku-investigator bona benoyise ngoba phela yibona laba bazama ukuthi bacime i-evidence ukuze phela umama wekhaya angaboshwa ngoba ngathi uyifake enkingeni loya mama loya. Guys, akugcini-ke lapho, uhambile futhi uZoleka wayohlangana phela noNonceba Chwete, lo oyiloya phela ezomsiza ukuthi afihle iy'mali zakhe zingaveli zonke laphaya kuhlathi ukuze angawutholi iy'gaxa zey'mali njengoba nje ezothola 50% uma ukuthi bayaqhubeka nale divorce yabo. Umthembisile-ke uNonceba Shwete uZoleka ukuthi lalela, ngiwucwepheshe kule nto engiyenza la. Ngingayithatha ngisho iy'mali zakho ngiy'fihlele olwandle mekumele. Wena into okumele uyenze nje ukuthi unginikeze wonke ama-bank statement wakho, unginikeze wonke ama-details ngama-investments onawo. Into ethi nje mali ekubheke egameni lakho unginikeze ukuze nje siphuthume sifihle zonke lezi mali lezi ey'balulekile. Ebese-ke athole nje umkhuthuluzo wodwa nje uhlathi. Ungakhathazeki, kuzomele nje kodwa si-acte fast ngoba isikhathi asimele muntu. Kumele siyiphuthume le nto ngoba nje impela kumele qambe uyawavusa amehlo uhlathi nabameli bakhe. Thina sesiqedile sesifihle konke kumele sikufihle. Wabuza-ke uZoleka ukuthi imali yokukhokhela yona kuzoma kanjani. Wathi hhayi ungakhathazeki ngokukhokhelela manje ngoba phela wena ngiyazi ukuthi njengoba nje uzwana noLazarus, uLazarus akazwani nabantu abangenayo imali, ufuna nje ukusebenza nabantu abanemali. I'm sure unayo imali, so sizokhokhelana kahle mase sesiqeda umsebenzi. Hhayi nangampela-ke guys, wahleka-ke uZoleka ngoba vele uyazi vele ukuthi girl, she is loaded, she has money. Yingakho nje ngafuni uhlathi engatholi ngisho indibilishi ngoba uhlathi hhayi uzoba yi-multi-millionaire engenzanga ngisho umsebenzi owodwa lo nangase kuthiwa ngampela uthola wonke ama-shares alaphaya kuZoleka. Guys, akugcini-ke lapho, ngapha uBrother Justice ngampela hhayi umdlisa ngamapayipi uhlathi. Emva kokumbona-ke ekhisa uThumeka, uhambile kuThumeka wabuyela endlini. Hhayi impela-ke ubhuti ubesayigonile-ke indishi yakhe ene-scrambled eggs notamatisi oqotshiwe nesemishi nejusi ye-orintshi. Hheyi elinde phela ukuthi uThumeka mhlampe athi uma ebuya amphekele. Hhayi abantwana-ke bajabulile-ke ukumbona umama esebuyile ekhaya, bambuza ukuthi i-date ihambe kanjani. Hhayi akavaze akhulume into ey'ningi uThumeka, umane nje wathi hhayi uBrother Justice umphathelile nanokudla. Wavula ukharabhekhi, kwavela ama-takeaway awu-2 avela kwi-restaurant eqavile ebizwa ngokuthi iSiphaleti. Ayi guys, umane nje wathula ikamva, ukuyisa ePhalethi mama? Ayi indoda ngampela le ezama phela ukugcwalisela vele uhlathi ukuze acinane wesi. Emva kwalapho-ke bahlala phansi abantwana bavula-ke lama-takeaway guys, bekade kuyibhega ye-chicken nama-chips. Hheyi bebelokhu bethi Brother Justice, umuntu adla i-chips athi kodwa uBrother Justice azamnandi. Ayoli ikamva luma ibhega athi it's a chicken burger. Kodwa yazi uBrother Justice useyintweni ubrother. Yeyi lapho uhlathi sekuthi akabhonge njengebhubesi lapha endlini eze umndeni wakhe ulokhu ubhizi uncomana nendoda engavazi ikhokhe ngisho indibilikishi yesenti laphaya emzini wakhe. Guys, ukuzobika nje ukuthi lalela, I'm going to be part of family now. So nje ithi ngikhokhe something. Guys, anyway, uhambile kuThumeka wayekamereni ecula umzwilili ugirl. Ufikile-ke futhi uBrother Justice later on ngakusasa
ethi uzobheka yena uThumeka ngoba bekade loku emfonela-ke engayibambi ifoni, kanti ugirl ubhizi uzama ukukhanda ipayipi eliqhumile laphaya ekhishini. Umfice-ke ebhizi-ke uThumeka ethi uzama ukukhanda ipayipi, uBrother Justice ubeswenkile egqoke ishethi elifomali, kodwa-ke wafuna ukuzibeka-ke kuThumeka ukuze abonakale njengendoda, wathi ucela ukumkhandela ipayipi. Guys, wahluleka kuBrother Justice, ipayipi lamthela wamanzi ishethi wathi te. Wazama kuThumeka ukuthi-ke ayolanda ithawula ukuze phela akhumule ishethi bese-ke eyasula ubhuti. Yeyi, uthe mekukhumula ishethi ubhuti, guys, kwavela izidlakela zika-Hercules. Ayi, ngimbone nje uThumeka esemane nje waluza umqondo ugirl, wamane waba kwi-dreamland same time. Hhayi, wazama ukuthi ukuyiqoqa, wamane wamnikeza kuBrother Justice ithawula, wamsula. Kwangena uHlathi kusanjalo-ke guys, uHlathi-ke umane nje wangabona sengathi bekade kuqhuma ipayipi, watheleka uBrother Justice, umane wabona engathi labantu laba sebenza ukungcola emzini wakhe. Umane nje wathi, yeyi, kokabani umuzi la, nenza ntoni apha? Isibindi Thumeka, emzini wami uletha indoda uyenza ibehambaze phambi kwabantwana, bazothina abantwana mebefika apha. Umane wathi uThumeka uyazama ukuchaza, wathi ndithi wena phuma emzini wami njengamanje, awunalo ilungelo lokuba ubehambaze emzini wenye indoda. Eyi, wabona uBrother Justice ukuthi no, akamane athathe ishethi lakhe liyimanzi linjalo agoduke. Umane nje waqhubeka uHlathi wamtshela uThumeka ukuthi lalela, uma uzoqhuba kanje uzongiphumela emzini wami, anginakuhlala nomuntu mina ozoletha amadoda apha aqede ewayeka abehambaze. Hhayi-ke guys, uThumeka amhlale kabuhlungu lawo magama ngoba phela yilona khaya kuphela nalo lelaya. Akazi nanokuthi uzoya kanjani kuzoluleka ngoba phela bagcine bexabene bebanga yona le ndoda leyo uHlathi. Umane nje waya-ke kuyena uHlathi esedlulise nje imizuzwana eyosho ukuthi how can you do this to me? After 20 years mina ndibhizi ndithela kwikhaphu yakho, mina yami ikhaphu i-empty, kodwa wena unesibindi sokuba ubandigxothe kwikhaya elona lona endilaziyo, alikho elinye endilaziyo ngaphandle kwaleli. Mina ndikusekilile, ndakusapota, ngasapota amabhizinisi akho, manje wena usugxotha mina emzini osawakhanda wonye. Umane wathi uHlathi, hhayi, kanti simple lento, ungakwazi nje ukuqhubeka uhlale la uma ngase nje uvume ukuba sibuyelane. Hhayi guys, hhayi bo uHlathi. So manje sekuzoba nama-terms and conditions-ke manje uma efuna ukuhlala laphaya uThumeka sekumele like athande uHlathi ngenkani. Ngisho isemzwisa ubuhlungu obungaka, angaboni bonke lobo buhlungu, amane nje aqhubeke abekezele naye ngoba phela uncenga indlu yokuhlala. Guys, amadoda. But anyway, aphela lapha amazwela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobile.